Siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Ezihamba phambili kuleli hora. Azikho izindaba ezitholakele. Yebo babukeli, namuhla asinalutho esingalubika ngoba akukho lutho olwenzekile. Osopolitiki besezweni elithile sebenze abadume ngakho kakhulu umhlaba wonke okungenzi lutho. Kanti akukho umuntu oboshiwe njengoba nje amaphoyisa awasitholanga isikhathi sokuphuma emahhovisi njengoba ebematasa ephenya ngodaba oluthize olwenzeka endaweni ethize ngosuku oluthize. Kanti nosaziwayo nabo abenza ngalutho. Izintatheli zeNews 28 zize zavakashela emabandleni ahlukahlukene ngethemba lokuthola izigameko kodwa zifice kungekho lutho olwenzekile. Kanti osomahlaya nabo baphelelwe umsebenzi ngoba kungekho umuntu owenze into ekungahlekiswa ngayo. Osomthetho nabo abenza ngalutho njengoba nje kungekho umuntu ofake isikhalo. Kubikwa nokuthi ne-load shedding nayo ayibangakhona. Ngisho nesimo sezulu kubikwa ukuthi siziphathe kahle ayikho into esingabika ngayo. AbeNews 28 bazamile ukuxhumana nababiki bethu ezweni lonke kodwa bonke bakhale ngathi linye bathi akwenzeka ngalutho. Bonke basiphendule kombiko ofanayo othi kuthule kakhulu lapha ezweni elithile. Siphinde sazama ukubheka ezinkundleni zokuxhumana akekho othuke omunye. Kanti futhi akekho nokhansele omunye. Kanti sithe uma sibheka na ku TikTok sathola ukuthi akukho ngisho i-challenge entsha. Ngisho nama-comment section abe nokuthula. Ochwepheshe bathi lokhu kungase kube usuku lokuqala emlandweni wasezweni elithile lapho wonke umuntu evuke waya emsebenzini wenza okufanele akwenze wase ebuyela ekhaya ngaphandle kokudala idrama. Kanti uhulumeni wakuleli izwe elithile usenxuse izakhamuzi ukuthi uma kukhona ofuna ukuqala inhlebo noma impi encane nje ukuze izintatheli zithole umsebenzi kusasa akakwenze lokho. Kuze kube manje isimo sisazolile. Mlaleli, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Kanti babukele emakhaya sizibeka lapho ezaleli hora siphinde sihlangane futhi ngehora elilandelayo noma yiliphi noma yingaluphi usuku. Kanti uma kukhona okwenzekayo enifisa sibike ngakho kuyomele nisibhalele nisitshele nina ngoba nathi asazi lutho. Lezi bekuyizindaba zeNews 28 ezidlala 28 hours a day kanti benizifundelwa yimina.